Ngiyachitha ngamalengiso. Wenze kahle igoqoze lento ngoba la kusesizweni la. Ojumbo no thina abebezosimayela enye indoda igxuma gxuma kanje wasuka lapho luzomqabula esikhonkosini la entanyeni, uyapha entanyeni uyofuna ukuyobeka i-love bite kwenye indoda. Wenze kahle impela uMthandeni, ngoba ukuba akayenzanga lento ngabe namanje izitha isizakele zimbiza ngesitabane, sibe sazi ngimazi mina ukuthi sibhizi naye. Manje-ke i-wrong-ke leyo nto leyo impela, ngeke ngeke ngeke, hhayi, angamane angaphinde abe umlandeli wakhe, umshaye kancane nje futhi, yabo, ngoba loya muntu noma ngabe uphuzile yini lena eyenza ukuthi awuqabula enye indoda entanyeni, iyona intombi yakhe ethini lo muntu, noma isigxobo yinto engenantombi.